So vele ngiyasakhuluma nami ne. No, ngikhuluma but ngizokutshela uma kuwukuthi ngiyakhuluma. Hayi vele nami ngibhizi la. Ya sanibona. Nirasik. Please guys, ngicela nifollow i-account yaseBaraka Group Company. Ngizoyiphina lana. Kumele nifollowe. Yeah, but guys, like I said, inamba lengapha eyokuthi emoto lengala eyami. You understand? So into kanjalo guys, ningakhohlwa ukuthi lengapha eyokusiza abantu aba-under HIV nabantu abablocklistiwe u-064 911 6897, and then the other number inamba yemoto. Imoto ngimoto ufuna ukwenza application yemoto nayo inamba ikhona. Iphi application abadinga izindlu kangihlangane guys. Blocker futhi Clifford ngoba ujoyina ngapha. Ngoba phela ukungijoyela kahle kahle lokho umbukela phansi. Ngoba phela ngabe uyadlula uma ubona ukuthi wena udinga imoto, awudinga ukusizwa for ukuphuma ku-HIV ukuphuma ku-blacklist. Dlula. Ungaze ukhuluma umbhedo ku-live womunye umuntu. You understand? Hlonipha into yomunye umuntu. Uma ubona ukuthi you are not interested, dlula. You understand? Aba-interested for ukusizakala, abazaziyo ukuthi banenkinga, bazohlala belalele bephinde bethathe inamba bedinga usizo. Akusiwe wena kuphela ongekho interested. No, ukuthi angifuni abantu bengigibele ikhanda. Because once wahleka nabantu kukulandelisa iy'nkinga. Ingakho ngithi if ngisiza umuntu under-HIV ngeke ngithanda ukuba straight kancane ngoba ngiyazi ukuthi most yabantu abaningi sebeskenyiwe kakhulu. Yabo. So ngingakho ngithi if ufuna ukusizakala for ukuthi ngikhiphe ku-HIV. Thank you for calling Baraka. Speaking to Ayanda Masistu. Yebo njani? Okay, no problem. Yingakho guys ngi-straight mangisuke ngithi umuntu mangimsiza ku-HIV ngifuna ukuthi akhethe 2 months or 3 months or 4 months, ayi 5 months. The reason why ngihlezi ngisho ngingabuka ngathi ngi-straight, no, it's because umsebenzi wami ngifuna ukuqonda. Angifuni size sicabangelana ukuthi yabo ngi-scam kanti angifuni ukuze kufike lapho. Ngifuna nje ukuthi uyathatha uyaphuma. Thank you for calling Baraka. Speaking to Ayanda Masistu. So angifuni ukuthi kusize kufike la ukuthi lokho ngibuza ukuthi how installment enjani, how is the process. Yabona mase usuqala usubuza ukuthi how is the process, ila qala khona ke inkinga seziyaqala ngoba usubona ngathi kuthulekile, usubona ngathi awusizwa ekubeni imali yakhe sihambile. Ingakho ngiyangithanda ukuthi umuntu size fast uyaphuma ku-debt review, uyahamba uyokwenza application yemoto, uyasizakala. Angimskemanga, angenzanga lutho. Ukube ngangiskema abantu ngabe kade abantu babuya la ku-live wami ku-TikTok bazongidla. But abantu bayadlana, abantu bayadlana guys, akancane. Ngoba sengisiza abantu abanganje ku-TikTok. Futhi ngabe sengahlafuna. Ukube ngaskema abantu. Futhi ngabe sengahlafuna.
ufana nomuntu ozokutshela ukuthi yena sesikeni kakhulu asathembi lutho kwanami akangithembi. Ngiphuma-ke yabonakala ngiphuma njengesicathulo. Ngiphuma njengentambo yesicathulo elahlekile. Othi umuntu othatha inamba yami bese efika ethi ku-WhatsApp ngaskena nawe angikuthembi noma uzongiskema yini. Le namba nje ngiyithathile kodwa angithembi. Ngimbhalele ngithi ngicela i-ID number ngikucheckele. Ethi ha uzongifuna i-ID number futhi. Yabona-ke loyo. Angilokho ngiyale nale nkosi yami. Ngiyaphuma. Ngoba ngisuke ngingazi oba kuyafana. Angigcini kwi-ID kuphela ukufuna. Ngizofuna i-account number uze senze i-debit order. Uma usayina aphile nathi. Khona izobamba phela imali. You understand? Ngikusendele i-document ozowasayina up. Azobuya ne-3 months back statement enkantolo. Uyabona? So ngizokufuna into eziningi. You understand? But mawusanqaba ne-ID ngisakucheckela ukuthi unawo noma unawo. Bedile ngempela ke. Ngoba sutha ayikho into esoyenza sekubhede nje early kwasekuqaleni.